Oh lo. La woza la, ngifuna lalela la. Pass. Ah malume, ama-rap futhi. Kanti mina ngoneni? Malume indaba ungabe isosha nje uhambe la endaweni uye emazweni. Ngisale mina ngiphumule. Ngizokupha R2. Yabona mina malume, yabona mina. I believe in you malume. Woza nama-rap esilalele. Okay. Ah, ngiyamthanda lo mntwana. Uhlala enhliziyweni yami. Izolo ngiphuza ibhiya, now I'm drunk in love. Okay. Muphi R2? Ah, nansi. Thank you. Malume uthini? Phela angithi ngithi lo mntwana ngiyamthanda. Uhlala enhliziyweni yami. And then izolo ngiphuza ubhiya, kanti uma ngiwuphuza ubhiya, wase wafike wathela inhliziyo wathela naye. And then ngase ngaba drunk in love. Malume yazi ukuthi utshwala buya enhliziyweni. Wa. Awuyazi-ke wena i-geography? I-biology malume. We, buka la, buka. Yabo? So, uyabo? Uphuza utshwala bungene la. Buhambe kanje, shushu, bese buza la. Malume yini le? Le? Inhliziyo. We, yabona inkinga yakho le iphela amaqoqo esikoleni. Malume ayikho lento eyishoyo. Emoji le, akuyona inhliziyo. Oh. Sanibona. Amuntu. Muntu, lalela. Ngifuna ukunikeze honest opinion ukuthi ucabangani. Okay? Ah, ngidla isinkwa every day. I call it my daily bread. Because isinkwa sidla njalo. Daily bread. Bengiyaphi? Kodwa bengiyaphi? Malume iyeke lento. Iyeke. Wena uma ungangigxeka mfana manje, yabo uyangigxeka kwamanje. But one day ngizoba ntswempu. Nona sidisiba bemhleka kanje. Ubawuthawuni sidisiba bemhleka? No, akusho umuntu, but ngiyacabanga ukuba bemhleka kanje because abantu bayahleka uma usaqala. Mina sidisiba urepha ngesiNgisi. Uma ukhuluma isiNgisi uyalalelwa, ahlonishwe. Kusho bani? Believe me, I speak no lies. Oh. Yeah, okay. So fanele ngirephe ngesiNgisi. Oh, quit.